uyashefezwa awudlali umuntu eqamba manje lakaza shefeza ushuthi wena kube mhlamba abashefeza bangadlala kanjani ingoma umuntu orecord emkhukwini bangadlala umuntu abantu ngoba phela kuyazwakala uvela ubone udlala nje udokotela umuntu ushefeza nathi nje simoqeda umcimbi kanjena nje ngoba phela uqeda umcimbi akumina uqeda umcimbi ngabantu enginabo ufuna understand mode kuna uqeda umcimbi. Sanibonani sesiphindile sabuya njalo ku podcast yabantu i-podcast ezabantu bachisele babhodole mina ngiyaphinda njalo elami ibizo ngiuJoyful Sibongo kaNcube ngiphuma phansi lesigodini under uChief Mthonzima uGwebu phela ukwenza kuthiwa womrambinda le uChief omunye wogwebu wasuswa ngamakhiwa ukomrambinda manje but lokho kukhulumisa indebeni hayi oba kuphathisana yathi ba busy manje bahlanganisa amabhuku ukuthi bahambise khona ngale ngoba i-primary school yangikhona kukhulumisa indebeni bafuna ukuthi kwakhiwe le secondary ozokhulumisa indebeni kanti ngizwe futhi asebhukwele ngathi kunjalo yes ayisizwe siyavunga ngami isizwe siyakhula isizwe siyavuka igama ngemsimo Shaba umfana wathi sikhonza sejwani phansi kwebhla ka2 angithi okajabu uSdayi angithi umqhekezo siyabonga thina singa podcast amahle sithi thank you for the support siyabona abantu ba-subscribe abantu bagijimela kithi siyajabula kakhulu to consume our content bese ngazi ukuthi lizasiphakamisa ngalendlela esiphakamisa ngakhona thina siyi-podcast yabantu siyabonga sithi thank you very much sizakhula ngokuphela sikhula njalo futhi le akusi-interview le ingxoxo yikho siyibiza sithi i-podcast yabantu whereby we invite people esibaziyo abahlobo bethu esikwazi ukuthi badlala iqhaza thizeni emphakathini or in the society or i-community yakithi then we just converse sibe ne-conversation sixoxe kabanzi sizwe ukuthi hayi bangobani besitshele indaba ezimnandi sithi ukuthi uzwe ukuthi kukhona ababhukunye esingakwaziyo abangasitshelela khona podcast yabantu for abantu by abantu. Namhlanje asambe isodwa sihamba le ndoda ezoqeda umcimbi ezovala ngoba le ndoda nto ngishilo ukuthi isizwe sakithi siyavuka njengoba lingaxabana ngoba indoda ehlala ihlomile mawuzothi eqeda umcimbi ungasatsho ukuthi kingiqedayo ngagcina semphuma sowaphuma ngoba songenzeka yaba bebheke la angisathembi nami ngihleli nje ngikona lana inkosi uthi king futhi ngobokhumalo lo muntu angiduma engakazethuli wena uthi ngubani inkosi lapha khululeka mngane lene sholotsho ngizalwa khona khululeka mngane Ghost manje ngikhulele khona alright ngithi hawa no yelele shemu ashile tembe sakithi uking qeda silona qeda umcimbi umfana wasecholotsho kosimanje igama lokuzala nje uthokozana kwakhumala okay Ntombi mntwana enkosi yimi lo inkosi phela mntwana enkosi inkosi asiyitholi sesiyathela sikhambe sabuza asemaningi kakhulu semaningi kakhulu uzibani bani thina siyifunayo inkosi and asinandaba ukuthi inkosi ngubani thina siyifunayo inkosi manje nanga amakhumala makhumala yebo uba inkosi sinike impela inkosi hayi ngizokhuluma nje iqiniso wonke egula yazi umuntu mayegula mayisezofa uyayikhuluma iqiniso kakhulu mayegula hayi inkosi bafowethu iyodwa inkosi ubulelani bafowethu hayibo lene umfowethu uchumali kama laphi umunye Stanley hayi wasondela impela kimi nami ethi ngimsize ngimxhasa ukuthi umenza abe inkosi kodwa hayi ngaze ngibona ukuthi hayi inkosi iyodwa mase siyayibheka nje umlando wathini ku wey hayi wangixhaphaza hayibo wangikhohlisa mfowethu wangithembisa iZulu nomhlaba wangithembisa ngisho idude eziphezulu lapha kalokho njana kayani ngoba phela mangilapha kaBhazu wathi hey ngisacela ungishayele nje into eyikuthi phela ungibeke kulelo zinga engifuna uhlala kulona yabo hayi savumelana yafika phela idate ngoba idate hamba mfika sefika idate sengiyamthola efoni mfowethu manje ngoba phela ufile usuku sofa sihambe ngalo angisamthola yabo kunjalo asibonge uzethulile umfowethu indaba le iyajisa so ukingiqedazi uthe uzaletholotsho kuphi kwendawo exactly isigodi mina ngisesholotsho kosimanje ngokufunda ngifunde koMachudula primary school ngcine ngo grade 7 wangibuza indaba zosekela grade 7 so ayazi beni grade 7 koMachudula primary school la ngcine khona yebo hawu siyabonga so
lapho vele ukhulele lapho ngikhulele khona ngizalelwe khona eSholosho angiyona iDeluka mhlawumbe ngisiqondise nje siyinkulumo ngizalelwe khona ngakhulelwa khona yebo wasusuka nini eSholosho phela abantu bayasuka maybe bakubulawayo or bayegoli isikhathi esiningi umuntu yathi uqeda ugrade 7 ahlathi thui ayegola ayisebenze ngani hayi kokulawa ngeke ngiqamba amanga ngazi ngokudlula kahle engayisho ukuthi ngazi kuphela ngisuye mina lapha ngo2002 yes ngingayiminyaka ngafika eGolapha igijima la ngazi ngo16 manga phakathi yes ngagijima ngasuka lapho ngahlala eUveli fika kwami eGoli yes ngoba phela ngiyinsizwa le futhi engenankinga nabantu yes ngazibona sengiseJP hostel hayi ngihlale kakhulu eJP wena Jofi before uye phambili njengoba umuzi ukuthi noma khuluma kanjani yes indoda evele yona iphila namazulu hayi kunjalo phela angufosti futhi angicengele iphila namazulu wena ubuye eTsholotsho yebo uzithola kanjani usuphila namazulu wena ungeTsholotsho and kungani ukhethe ukuphila namazulu washiya abantu bakini ngizokhuluma iqiniso nje mfowethu mina ukuze ngiphile namazulu ukuthi ngingamadoda nje aphilayo yabo ukuthi mase indawo masinalo 7 rand sekwazi ukuhlukaniselana madoda bambani kanje kube right awulokho asingamathola ngalethi ayikuthola ayikubakithi impela umuntu wakithi yena mayiphethe something ufuna ukuthi ubone ngaye phela ukuthi yena nakho ukukhona lapho ukhona onakho so la amadoda aphilayo yabo saphila ke nawo ngajoyina indaba zomculo ngale minyaka uyabona nje so ungathi wena umculo lo ube inspired kakhulu yibo amazulu noma vele into yomculo bowulayo before uhlala lapho hayi benginayo kodwa kahle ngathi uqozo oluningi ngithole kubona ngoba nje ngizokhuluma nje ngeso mina kahle kwela kithi komashudula ngeke ngawuye eSchool Break ugrade 1 ngishade bazomculo namapoem yabo okay uthi athi vele into uziyona engaphakathi kumina yabo angiyena lokho kunjani mavuka ethule njengembuye uhambe eyifaka indweni kodwa mina umuntu nje ukuthi vele ngaphakathi kumina yebo wazalwa naye ngazalwa ngasoke ngashaya ingoma ithi ikhuleka mngane phela national anthem yabo so kulokho nje ukuthi kunjalo akwazisa abantu uthini ukhuleka mngane ngoba ngiyekuzihlala ukhuluma ngayo ayazi nje ithi ikhululeka mngane ikhululeka mngane lene Tsholotsho ngizalwa khona ikhululeka mngane ngosimanje ngikhulele khona akekho umuntu ongayazi le ngoma siyeqamba amanga manje kusho ukuthi wena nangu ucula ngeSholotsho ezivini Isholotsho nangu ucula ngeSholotsho kodwa ungumuntu ophila namazulu cha bakwazi abafuthi angazi ngibafihlele awusimuntu ozifihlayo hayi ngabachaza nje bafuthi hey mina nje uthozana ngakhumala isibongo ngisuye eSholotsho kosimanje kodwa uthatha kanjani wena cha hayi bangihlonipha kakhulu futhi mina nginamagalelo amaningi kubona siwenze sindaba bangihlonipha le ndlela ukuthi futhi ngeke sebengikhuluma kabi sase khona ukuthi kanje cha bangihlonipha futhi ngale ndlela exakile yabo bangihlonipha so uyaqala umculo sithi ke uqala nini umculo mawusofikile lapha umculo kahle ngikhuluma nje iqinisa futhi uculo ngiqale ngo2012 yes bengibhekele enye indoda uthi uThuba lakho kwaZunga nongoma iqembu liyazi ukuthi ama-NND ngashaya ama-backing khona ke yes yabo kwathi ngonyaka ka2013 la ngiqale khona ukhiphe yami album yabo ibithi Majiji Qomane album waphela le ndoda mina ethi mayikhipha into ekhiphile iyathengisa phela angancane ngale ngisumphihlezo sestudio mina ngikhipha ngijambisa unyaka wodwa kwathi ngonyaka ka2015 ngakhipha ialbum iyayithi ngifana Xhoviso la ngasenzana nomunye umfana wangakithi nje othiwa uzinja siyamlungu alright ngisazwana kwakumnandi ngaleso sikhathi ngisazwana kwathi ikhuluma yakho ngathi iphela phethi lokudlelwana kwasuke bathi nami baphazamiseka ubudlelwane ngicabanga kwaku2020 buphazimila phela ngo2019 ngoba phela ngase ngithatha indondo leyo utheza yithi award so kwenzakalani hayi mina ngisola ukuthi ngaya wami mhlawumbe ngisho ngikhulume ngani mhlawumbe kuba nomonanyana nakho ngaya kodwa nabantu nabawuthela nje uyabona usawudo nje athi phela wabonakala kunguwena owakhipha iculo ugadla mangicabanga kahle ngeke ngihlale ngingagadli umuntu engikhuluma emakhoneni
Angiyathanda uma sikhuluma sibheke. So wathi umfana ungikhuluma emakhombe yangisaba vela. So umfana awu ngisaba kahle umfana. Mangaqhamuka phansi. Awu ngitshela mina. Hayi Manje akamuka manje ngithola indlela nje. Engabaleka. Ukusaba. Ngendlela nje ungisaba angazi. Ungisaba nje ngalethi ixakile la. Kodwa saye sabizwa ngichaza sicela story nje understand. Saye sabizwa ngobhuti. Oma press uNkulunkulu wasesholothi la ngemazi. Yes, ngemazi. uNkulunkulu. Basibiza ethi mfana hlani phansi lungiseni le ndaba yena. Ngathi mangifika umfana wakhala inyembezo kwengane encane. Ekhaya yini? Ayibona nje ngiqhamuka abathu bathi ngenze ngithi hawo. Ngempela kwenze njani? Yabo izinto senzenye ikhala kanjani itsholo hey. Hayi. Sengimuphi igama manje ngoba ngibothi ubudlelwane siyabuyisa. Yena hlahle usengumongameli. President. President. Mina seyimini inkosi uKing Qedumcimbi ngothi King Qedumcimbi. Ngizochaza nje athi for understand la ukuthi mina ngiyinkosi yena ungumongameli. Siyohlukanisa. Then lapha asifuna sibheka hlala first sesikhulumeni bafowethu. Yena ungumongameli. Mina ngiyinkosi. Yabo kube noNkulunkulu. uNkulunkulu wa praise. uNkulunkulu wethu osiphethe. Okay. Masithandaza nje sesithi hey baba wethu osezulwini. Hayi hey baba sesisholo. Kusho umapresa. Mawuthatha nje. Usho uyavuma umapresa. Kakhulu futhi ngenhliziyo yami emhlophe kakhulu. Naye lo mkhazi ngiyamvuma impela umkhaya ngizena inkinga naye. Ngoba ninkinga naye. Sengumongameli impela hayi. Sengibona ufana uyangisaba yabo. Manje kuba kusaba futhi ufana nawe. Uke washo lapho uthi kwaba nesikhathi lapho nibiziwe. Ngizama ukuthi lilungise ngoba mangikubula kahle. Njengoba bengishilo ngathi mina into engazi ukuthi wena awugadlile engomeni. Wagadla iculo la wala yonke indawo. Lithi angisaba umuntu ufana ngamanje sidubulayo. Uyaziwa ke lokho ukuthi phela ngisiboleke. Lo mfana bekwazi. Ngisakho. Ngezama ngisiboleke. Ngisakho. So ubuye usho ukuthi hayi inhlamvu ziphelele emlenzeni. Unhlamvana zebhama zimshaya ekhanda zaphelele emlenzeni Zulu amathayela Ntsimbi kayigobi yini lo. Bakuthi unhlamvana zebhama zimshaya ekhanda babe ngidubula bengiqeda. Kodwa bageja. Udutshula ngoba bangidutshula nje kwenye igenge nje sasiphila naye. Okay. Bangishaya u3 bullet la kulo mlenze lo. Okay. Ile sayisikhathi uhamba ngecrash. Bangishaya u3 bullet ikhanda bengaliboni. Ngoba befuna ikhanda bengaliboni. Ngeza ukuthi anhlamvana zebhama zimshaya ekhanda zaphelele emlenzeni. Asiqedele la. Nithe sezama ukulungisa lo daba lo. Ngicabanga ukuthi udaba lagcina selulungisile kahle ngithi. Hayi salungisa. Balungiswa phela. Hayi sikhuluma. Awutsho la kuyini vele okwenza ukuthi ugcine sokufika lapho beside ukuthi uyakwesaba. Kukhona okunye yini ofuna ukusichazela khona? Cha, ngizokhuluma nje ngoba ngishiyo ukuthi mina hlahle mina ngizokhuluma iqiniso opheqinisa into engikholwe lapha. Mina umkahle wavuka umona kahle ngoba ngadlala okhosini kahle. Isihlala ingoma. Khona ingoma yami yayithi Pullup yadlala okhosini la mina kapha ngo12 bangidlala ebusuku phela mina ngisuyeni lokho njalo. Ngoba ngidlala ebusuku. Hayi umkhaya bamdlala ebusuku. So manje ngadlala mina yabo. So mina engidlala sizodlala ikhova yini ngoba phela ikhova ezozingalala ebusuku. Mina faka ngidlala emini ulale lonkiso. Bazomdlala ebusuku siyocabana yabo. Base beyithethela inkuze emalundalunda uKing Qedumcimbi. Unhlamvana zeyibhama. Kodwa ngathi kukhona lalela ngicacede lapho ke. Asalungisa le daba kamkhaya. Ukudlala kwami lapho okhosini umkhaya hayi. Ngabona akaphathekile kahle. Ngoba phela bese ngitshela ukuthi mina kahle yimina esengiphethe lapha kwela kithi manje. Ase uqhamuka inkunzi emalundalunda. Nezitudio ziyahlukana yabo. Mnandi kodwa kaphazo. Into mayizodlala yabona into yami nje inalokho nje. Inaleyo nje isiko esixakile exaka abafana abaningi ngiyangibona nje khona ngabafana nyanga nje urecord emkhukhwini kule studio zabo ngoba 3000 nje khona okunye bengithethe mina hayi kahle kahle ukhona nje okunye lapha ngathi kwaduma ngitshela ukucula irumba mina bathi uSkoto bengithethe ukucula irumba manje mina ngiyawuyiza igama sengizwa ngale ngoma Nkosi yami ukuthi hawu kufana la sengithi ngiyalalela hawu ubulo kunjalo ubass guitar wakho ngafunga impela ukuthi hey umuntu odonsa lokucinga ucinga lo wathi avele kathi yawo phela mfana record emkhukhwini ezodelela uNkulunkulu wethu wenze njani ngaphathe ngaqhubeka yabona ngathi nawo yabo ngabona nje kahle nje into engizoyiba noSkoto naye ngathi unenkinga naye nginankinga bengicela umuntu werumba hle kahle nje mhlawumbe umculo werumba ukuthi akazi
hayi phela kuyahlukana awubahlangane naye emcimbini hayi angimazi kahle ngeke ngiqamba amanga noma engaqhamuka lana ngeke ngimkhona mhlawumbe ukhona lana ngazi ngimazi manje ngikhuluma nje ngeke ngithi ukuthi ngiyamazi ngamazi yabo angimazi okunye ngibamba umlomo mfowethu okunye ngisuka ngicabanga ukuthi lamadoda maybe khona umunye wadlela omunye intombi or wathathela omunye intombi ngoba phela angiboni ukuthi amadoda angavele nje ugadlane kanje cha hayi lutho engiqamba amanga kodwa angimazi ngifana kahle uma ngaqhamuka phela uyibiki incimbi mhlambe uba kuyona ngoba phela manje thina mina futhi khona ilalela ulive we kuphi khona phela mazodlala emkhukhwini angodlala umakoti wakho ngawudlala phela usona ku live nakho kodwa mangazi uwodlala kuphi la sake sabona khona thina udlala lapha thinki kubo lockdown kahle usikole mina kadlala bengitshela umfana ucula iromba kahle nginqamba manje ukuba ndiyiqinisa manje sengizothi hayi wena ucula uMaskandi kodwa ngoba phela kahle zikhoma nje iqinisa uMaskandi babili ezinye okay kunozinja noQedumcimbi abekho abanye laba ngoba befika more than 400 mfowethu abakhona mfowethu mfowethu ungangitsheli umuntu wasemkhukhwini umfana kaJobe uyamazi angibazi mfowethu ngoyiromba hayi ushaya uMaskandi usho ukuthi le yonke le igenge ngabalandeli bethu sike sicule nayo yabo bahlukanisa umculo nomlandeli yabo so uma umlandeli kunento engiyenzayo uma uyithanda wena usuka nawe uzama ukuthi nawe ubanyazize yabona ukusenza isolo abantu bamaskandi babili abekho nje umuntu ubani ngoba uzinja noQedumcimbi ohamba phambili uphi hayi uyangishaya nomkhaya kodwa kuba namanye amagalelo nami ngishaya kodwa yakho la manje ubecha ungishaya ngogazi kubani now mawusho njalo njengoba wena ke ukusigiya ngengoma ngicabanga ukuthi bakukanye idlala leculo and usunesikhathi wena ungakhiphe lidlala usunesikhathi ungena emculweni kanjani cha ngifuna ukuphendula lapho ngoba ngishilo ukuthi mina mfowethu into mangizoyikhipha ngikhipha amanono yabo so manje mawuzokhipha ukudla lokho okuvuthiwe kuyakuthatha isikhathi ukuthi ungapheki okunye kodwa mawuzothi mawufuna ukupheka ipapa wena upheka umdoko abantu bashesha belamba maqeda ukudla lo mdoko yabo so ngamanye amazwi ngisho ukuthi mina ngoba ngikhipha le album status isahle namanje phezulu emarket khona thi khona zobe khuluma ngayo manje ifotha ngazi ukubili ngikutshela ngithi mhlawumbe nje naphesha kwelwandle mhlawumbe yafika indlela nje ngidayisa ngakhona njengoba sibona phela maybe endawo zokuxhuma lapha ku YouTube ama views ngathi akakho ngalelo zinga lelikhulu ukwenzakala ngithi phela mina umuntu lona ophila nale genge yase hostel isikhathi esiningi so manje yase hostel yathanda umsebenzi uyiphithi mina ibisikhipha imali so manje into ebulala kakhulu ngoba phela igenge yalapha isijwayele nje unophuthu ayijwayele into ukuthi kungenwa kanjani kula nomafoni kodwa manje ngoba manje singathi iyahlakahlakanipha manje sekuzongena na isupport wena uyithola kuluphi kakhulu ihlangothi hayi ngiyenqamba mama futhi mina isupport ngithola kule Natal lapho nje ngizokusho nje ukuthi ngigcwala umlomo namanje saperforma bebe nabo ngaka hawu ngigijima endaweni ngakho sengibuya ngisho nale kanti manje njengoba iculo lakho ukuthi sakukhumbula udlala kuKhosi ileli ngalesikhathi udlala kusigiya ngoma into besikhuluma ngayo njengoba namanje asikuyezwa udlala elinye mhlawumbe imhlawumbe iculo lapha maybe singathi maybe kukhona okufakile ukuthi la phela fake ngoba baba kanye sangaphinda sakhuluma kodwa uNkulunkulu wamandla kuhlekisa khona kunjalo phela ukuthi yazi kuyabe kushefeza kodwa phela ngeke ngithi kashefezela abantu washefeza cha kuyashefeza washefeza kodwa kubalekile ukushefeza phela manje ngeke uphendule lo ngeke uphendule lo kusho ukuthi washefeza cha ngeke uphendule hayi ngeke uphendule lo mbuzo kodwa kuyashefeza unewazi ngisho la ngeke ushefeza futhi ngoba manje sokumele uphila sawumoya ufanele kushefeza kodwa angizoshefeza kuzwa yini ukuthi mayinto yakhe imnandi ugcina ushefeza kubalekile phela kushefeza phela manje sibaningi singabaculi yabo ngoba ngichazi ukuthi mina abaculi baseZimbabwe 2 ngithi mina nozinje lo siZimbabwe ngizobheka ilokunjana ngapha eNatal abaculi ba more than 100 mangaphazana so udlala ngale awungasidlala ngoba niyazi into enidlalayo kwakudlala ukuthi ngoba likhiphe esincane khona ufakiwe
Ayi namkhanya solo uyashefeza naye. Uthi siyashefeza nje yebo. Ngoba phela vele ngeke uyasola noma uneqiniseko. Nginesiqiniseko ukuthi akuyashefezwa. Ngoba nami indlela kangisengizwe ngalapha ngizokuthi hayi mfowethu uzuye lapha. Yabona ngeke phela ukuthi uzogibela ibhasi eThekwini ungenamali. Yabona. Manje phela njengoba nami ngibuzile again ukuthi sikhulana manje ukuthi uqhubeke ushefezeke siwuzwe lo mcimbi. Phela ngeke ngishefeze ngoba ngichazi ukuthi abaculi wasekho lo muntu bambisi. Hayi athi ngithule la khona. Awusekhona phela namazi ke zathi ukhuluma ukuthi ngizoshefeza mhlawumbe phela kwalenyanga kungenzeka uzimemeza. So kusho ukuthi ama radio station amaningi kumkhuba yini ukuthi abantu begcine bekhiphe esincane ngoba live and direct kahle kahle umculo abawuthathi. Hayi asikhulume nje iqiniso abafowethu. Umuntu egula. Kunjalo ama radio station amaningi. Ngoba sasibuya ngapha ko Jose FM sibuya kuphi kuyashefezwa. Ngishona ngapha koZimo kokhulumana FM. Sala ngashefeza nokushefeza. Hayibo. Shefeza yonke indawo yabo. Iyadlala ukuthi ngo. Nabakhulumana FM bayokhipisa njalo. Uyashefezwa. Awudlali umuntu eqamba manje ukuthi la kashefeza. Nabakhulumana FM. Usho ukuthi wena kulo mhlamba abashefeza. Bangadlala kanjani ingoma umuntu orecord emkhukwini? Bangadlala umuntu abanye. Ngoba phela kuyazwakala. Uvela ubone udlala nje udokotela umuntu ushefeza. Nathi nje simoqeda umcimbi kanjena nje ngoba phela uqeda umcimbi akumina. Uqeda umcimbi ngabantu enginabo. Ngifuna understand mode khona uqeda umcimbi. Ngeke uqeda umcimbi ngingedwa. Kodwa abantu engiphila nabo. Uchaze khona. Cha, ngoba uthi uqeda umcimbi. I-group yami yonke lena engisebenzisana nayo. Akusi wena. Akusi ingedwa. Yabo. Ungathi wena uhamba utelebhele uthi wena uqeda umcimbi cha. Ngeke uqeda umcimbi engekho abafana abangibhekayo. Ngeke uqeda umcimbi engekho umaqhuthe eqana mfoka mkhizo njalo bass guitar. Ngeke uqeda umcimbi engekho uJeva zimbi mfoka khanye ezongishaya lead guitar. Yebo. Ngeke uqeda umcimbi engekho umashance mfoka mji yakho ongidlalela Ghostini. Yabo. Ngeke uqeda umcimbi engekho baba uBhazuka. So uqeda umcimbi kungakho uqeda umcimbi. So owenza wakhetha ukuthi wena uzibize uqeda umcimbi ole nje usuchazile ukuthi liqembu. Usukubize bonke abantu asebenza nabo. Yeah. Ngoba ngicabanga ukuthi manje ngithi ngiyabheka lapha baningi uqeda umcimbi. Nokubezwa nje ababili abathathu kakhulu kwele Natal abazibiza ngabo uqeda umcimbi. Ngizokhuluma iqiniso kahle kahle lapha. Uzoqeda umcimbi mina, umcimbi lebe ngiqeda. Khona engaqeda khona umcimbi kwenye indawo. Ngeke ngisayi uqeda ngeke cha zokhuluma nje iqiniso. Mina mfowethu ngilimisa ithende emzini yabantu ngingedwa. Lokho singasidluleni kuloko ngisingakhuluma. Lo mcimbi wawuqedile lokho. So wawulana eGoli. Umcimbi wakithi go Freedom Park. Okay. La eGoli la. Wasebenza ngaleyo nsuku. Engafika ngawuqeda khona. Abantu bathi hey le ndoda iqeda umcimbi ngempela. Yeah. Wafika wavalisa umcimbi. Base bakwenzeni. Base bengithinte wrong sokuvuka idlozi laseCholotsho. Ngase ngiyavala umcimbi. Ngathi inkabi ngihamba nazo osakhile umfoka Mchunu. Nonkuleko mfoka Khanyile benoscore mfoka Kansela. Balikukhulu into right wena yini ukuqeda leyo mcimbi. Cha uzamsela abanye. Abasafuna uenjoy ngesikhathi. So igama lavela ngicacisa igama lavela lapho. Ngakwenza kwakanye igama lavela lapho. Khona umfana ngapha bathi uCevuzile. Mhlambe unokuzwa ukuthi uCevuzile. Khona umfana wathi uCevuzile waseNatal. Lo mfana nawe uthi uqeda umcimbi. Kodwa sikhulume nje iqiniso iqonde. Lo mfana yikicity lakho wabhala ukuthi uqeda umcimbi. Yabo umfana kahle noCevuzile. So manje ngiyangizwa abantu sebethi mina ngiqhathanisa nalo mfana. Umfana awaqhathanisi. Wena uziqhathanisa. Hayi lutho hayi. Umfana ngena inkinga naye umfana. Uhamba ngoshuni uphi wena? Mina mfowethu lo shuni odlala mfowethu angazi zokubiza ngithi ngoba phela manje ufana nebreakfast. Noma mhlawumbe ufana azi uthi kahle kahle. Kodwa kahle ushamene ushuni omdlalayo. Ngizokuchaza kahle. Ushuni ngazwe lonke. Futhi yazi ushuni wami uzolalela mina. Ubheka ushuni wami nje. Into yami yonke ihlange lokhu ngiyakusho futhi angunanazi angufili yabo lokhu ngiyakusho futhi umshuno wami uhlala ngalendlela ethe yabo. So lapha umbuzo omunye ukuthi ushuni wakho lo uthathele kuphi ngubani umculi ongathi wena uyabona lo muntu nguye ongenzela mina agqugquzeleka kwezomculo kuMaskandi.
Ngizokhuluma iqiniso bafowethu umuntu engezagquzela mina indidana Mtshengiseni futhi Okay. Umuntu kade ngathi imodel yakwathi ni role model singisithi singasazi kahle ngicela Waba president yikho uphatha so nebheke. hayi lo phela phatha umshini so iphela phatha umshini ngalo uthinta ngaphela manje ngesiphawu sengane yabo so manje kuba yilo kuba ngani kuba So ngizosho nje ukuthi indidane angigqugquzela kakhulu mina lo muntu futhi bengijwayele lapha makamai mabe ngihlala eJip isikhathi esiningi sihlangana kamai mai into bengenankinga ukuthi isithi yapha ngathi udili kaje ngicela ngo2012 hayi ngipha ngisho iskipa mahala yabona sadla naye eplating azikudla nomuntu odumile esasikhathi kwakunzima umuntu asimbona ku TV sekumuntu ngimile akadla naye eplating uthi hayi sel unja maqatha naye iloko nje ngizokusho umuntu wangigqugquzela ngase ngena kulo bhutha unongoma yothuba la uFokazulu benongika umfoka Ndlovu ngazama ukusebenza nabo ngase ngibuyela iqembu lami yabo so umshini abadla njengoba manje silapha uPodcast uthwalele hayi mawaseshosho futhi uphethe umshini ngoba manje fongashuka anything Kunezitha yini? hayi ziningi kakhulu noma ngazazi Zikubangisana lezo zitha. Angizazi ezinye zakho ukuthi zingibangisana manje kubalekile ukuthi bahlala uready hlezi ngiready ukuthi noma kwenzekani so maligadla lapha ligadla noMaskandi lisuka ezinye izinto zisuka impela enhlizweni you mean them or kusuka nje ukudlala ukuthi hayi umculo siyagadlana nje ngoba kukhona kunokwenzeka ukuthi mhlambe aziphumi ngaphandle ukuthi iyadlala mina mfana manje nginenkinga nayo uyayithuthela uhlala khona mafana nginenkinga manje mfana nenkinga nami ngithola kwakhe sethuthile angilokho futhi akunanazi yabo mina manje mfana nenkinga nami awuyayithuthi yabo ngeke ukuthi uba nenkinga nami uhlala lapho hlala khona ngoba ngiyayifikela mina phela ngithumela ngibhala incwadi ngangifoni noma ngibhala iSMS noma sengithe mina ziyakhala ziyalila ziyatetema ngisuke sengisondela usukuthembeni kodwa phela ngoba wathi feka ukukhulela hayi ngizokutshela nje into eyodwa mina nje ngazala wabikwa yabo futhi into engifuna ukutshela yona ukuthi mina hayi angisabi umfana lokho hlezi angisabi umfana futhi lokho ngeke ngulubange nomunye umuntu kushunwe ingoma lapha kulomunye ushunwe wakho kwaduma kakhulu ushunwe wendiza kunesikhathi lapho kumele khona wena ulende ngendiza kunje wakunjalo wangasalende ngendiza oqala ngizathi mina yini yabuye emcabangweni wakho yakwenza wena wazocabanga into engaka ubone ukulenda ngendiza lapha ngabhayiseka mfowethu nje uphumisa ngase ngimukhiphile impela u6000 kwendiza ngihambe nogwaza gwaza emazugwaza yes kunzimalanga ngiyena mfowethu wenza kakhulu ngihambe nayo siyolokhunja siyobhukha indiza sayibhukha indiza khishiphu ulonje u6000 yabo wase tatazela ke umkhana yasowenza umcimbi ngapha kolokhunjana ko umkhaya wami lona onejinje ekhaya uzinja watatazela wayenza ilokhunjana umcimbi lapha neProtheater kwaye ukuthi lapha isikhathi sasimlele ngaso ngendiza wafana ngifike khona emendizeni sengiyabona ukuthi ngathi kungishayela ngomuthanyana lokho abantu abasekho kakhulu abantu babengekho kakhulu abantu phela umcimbi ngigcina udumise kakhulu ngoba ngaziwa nje umcimbi udumise kakhulu yilo ngangifaka lapha eBeria Park yakhumbula la ngangikhona ngihamba nabo laba bafana lokhunjana inkosi yamagcokama olokhunjana ngisupportwa yilokhuna original yakhumbula leyo la umcimbi wakhe ngumcimbi wakunzima kakhulu lo wesibili lona baye ukuthi hayi ngathi kumkhaka utholile umutha lo kanjani yabo mangifika lapho uthola sokunobuse lapha yedwa abadala kanti babu laba kuyathi ngibamizile ngathi we ungishayile lo ngaze ngicela ukhansela indaba yendiza lapho ngoba izothi bayifika ngopepelithi izondiza kungena bathi yabo wendiza wena King Qedumcimbi ngibona umcabango omuhle kakhulu yini ayibuye emqondweni wakho ukuthi ngingumculi nginje ngicabanga ukuthi mangayi ngenze into engaziyenza ngabanye abaculi ngehle ngendiza yini yakunikeza lolo qozo ukuthi wena uzucabanga lento ukuthi wena ufuna ukwehla ngendiza angithe unebese umkhulumi bafole ukuthi phela angilambi yabo lo fayisa umhlukanisa wawulambi so le ndoda nje ibuye kanjani so ngase ngihlelile ukuthi phela ziyakaza ukuthi ngendiza enopephele emhlanje yabo kwangenze mina futhi uyebona mina
ngeke uzothi uqeda umcimbi unomcimbi eyiproject akwenzeki lokho ngani ngoba mina ngiyangithanda abantu mabezobuka bebuke mahala bekhululeke yabo njengendoda phela ngisuthi mhlawumbe mangenza umcimbi sengifuthi ngikuthele okuthile ukuthi ngihlafune mhlawumbe ngihambe ngothenga lokhu hayi ngayile ndoda engenankinga so imicimbi amangwenza mina ngicwala kakhulu la ngicela ngwenze epakini omunye umuntu mayebuka ebuka ngenza umcimbi epakini uthi we uhlela ubhuka lokho njana itheater kanti hayi pho kanje mina ngisuka ngicabangela abantu ukuthi yabona mayikhala ikhala nje ubusuyenza njani imali ke wena cha imali mangenza kakhulu kuma CD yabo nokutheni mhlawumbe mangikhona ngidayisa nje ngidayisa ngakhona kwathi iqinisele mangizokwenza umcimbi mina angeze umcimbi ngoba ngilambile kwesami singahlanganisela ukuthi hayi nakho na ngaphesha umkhetho umcimbi sengithenga imbuzi ekhaya hayi umuntu mina ngeze umcimbi wenza nje ukuthi abantu abajabule ujalo nje njengabo bana abaphesha baphathanisa abafana nako Maskandi hey yaphathanisa lekhengetho ukhona wathi oMaskandi bezokwenza umcimbi wabaqhathanisa naberumba wathi umuntu werumba ngawenza theater beheadliner kodwa uMaskandi mayezenza umcimbi babuya bengu100 yakuvuma lo ababe 100 abaculi yes ingane phezulu ebakhuthuza kanti indaba mawuthi uzojoyina lapha stage uzojoyina yini joining fee kahle kahle ekuMaskandi le khona ukuthi makulonje CD indaba ibangula indaba awukwenzi wena lo hayi ngikwenza lokho mina hayi angikwenza anti unobasikele basekana bona bengabaculi hayi basupportana phela futhi lalela futhi mawuzokwenza umcimbi isound usuyiqashile wena into zakufaka ihle usanesikhala mozwenza umcimbi mina phela ngiqhashi lama sound la uyakhala ngathi azwakala yabo ngimazokhayisa mhlawumbe mengiqhasha gidima labo 8000 yabo bese ngiqhasha ipaki yabona yes thuthi nayo ipaki nabantu fanele abantu befike ngendlela nje right you understand manje la abaculi bakithi abaningi hayi kambe babili vele abaculi manje umculo engicula naye sengithabaningi sengigohlika ukuthi ukhona nabalandeli bethu abangabaculi lo umculi esicula naye hayo mase yezumcimbi ubuza phela yise eseyipostiye lapha ezithombeni phela seyithenga imbuzi kanti imbuzi ithenga ngomcimbi yini bafowethu angithi bona basukethi wena Clevelanders abaculi bahlangene bathi baxhasana laphayana nawe uma usuka emebhuku siyafaka ukuthi wena ngifika 250 usuke eseka lo munye umculi nawe ukuthi nawe yes athole phela angithi baculela ukuthi bathole bazuze yes mekhwe kulapho ukuthi wena mawucula wona ulandi ayidla balamba bathi usuka phela bexhasana so isupport le yes ngiya understand akunankinga ungakho ngichaze ngikho indaba yeproject mina iproject angeke ngene iproject ngani ngoba awungene vele hayi ngingena wawangibiza umkhasi sazwana ngoba phela sebenza lonke nebona idlala lapha esasebenza khipha icwecweni lihle ungakaphuma umona hayi kwakusasemnandi impela awucabangi nabantu nje basuka bayicabanisa ngoba ngithi masibaya singe ndibakukholeni ngakwenza ngoba ngicabanga ngami ngicabanga ukuthi mina niphume sibayene sisodwa elingamajwane lingabantu lalingaqhubeka ngalo umsebenzi lenzi ngoba ngicabanga ukuthi yini njalo nawe kwabonakala usebenza lapho kuselaphi lapha nayi kakhulu ikengizenza nangu ngoza lapho kunzima kakhulu ukukhozi FM maybe bekumlando wena ukuthi maybe nisuke livulela abanye nabo inkinga ukuthi cha inkinga ukuthi abekho yabo kube bakhona la mse sibavulele manje uzovulela njalo ngabantu bengeke atose nje ikhuluma kube bakhona phela kube sebevulela ngiyangizwa ukuthi hayi bakhona phela kodwa manje basehlathini yabo bawusehlathini mina ngoba bengakhomenda kwa ama press ngithe mina bona umfana mayethu kuma press angithi uma press uhleli phezulu eflatini elokhu njani zothini emarufini kanibisa nje emarufini phezulu ogcinena so lo mfana uhleli kuphe ebhuqwini la phansi manje uyayikhonkotha le lapha phezulu futhi naye hamba ohlala khona kodwa manje akwenzeki lokho uthole ngoba phela lo ehleli phezulu lene eflatini nawe uyafikisa nawe ukuthi Nkosi yami ngikhethe kanjani uthola ikheja uyazi lift ukuthi ikheja lift akithi uthi down so utshela emkhukwini lift ayikho so manje ngeke ufane lokho nje bo uma uthe emkhukwini hlala emkhukwini ilift uzoyithola Nkosi yami inkingi lapho wena King Qedumcimbi
ngithi ngiyakhumbula kahle lapha ubaba uGumede osiwashiyayo yebo ningabantu enizwanayo kakhulu futhi ngendlela exakile yebo kungani ubusondela nikakhulu baba uGumede benihlanganiswa yini hey ngizokhuluma iqiniso futhi ubaba uGumede ngithanda ubuqhawe bakhe lo ubaba mhlahle ube ngithatha njengengane nje okay ukuthi impela nami ngendlela bengihlonipha ngakhona yabo ukuthi noma ngiyakhala ngithi baba kuyabuya phela kube nzima noma phela ngirish kuba nezindlela zokuthi bezi kuyabhayisetho mhlawumbe awunazo isingo leso sikhathi mangithi baba ngizacela isinko ngiyawuthola u3000 ngikhumbula bangithengela imbuzi eziwu2 kuzithola cha unokwenza na phela kunokwenzeka ukuthi bese ngithi mhlawumbe phela angikulanga phela sezona cha awulanga sezengana wena uthawula lalela phela esikhulwini contradictor phela ngoba unomuntu ongalambiwe kodwa kanjani uzucela kuba uGumede esikhulwini vele ngizo appreciate u3000 cha ungalambi nafowethu mangifika lapho kuze ngiye lapha kaGumede baba kuyi-weekend elilodwa kuze ngibone baba ungikhonzile hey baba ngathi ngibuya ngonye nokonye kancane hey hawu embizeni zikafana hayi uNkulunkulu wakhona okay angiyeke lokho nje asiqhubeke so kwaba yilokho nje wangikhombisa nje ilokho nje ngiphatha ngakhona fane nake ngese regional bani uRasta Sibanda yabo mangizumcimbi hayi lutho angazi lapho sasihlangana mangizwe umcimbi ngithanda ukuthi kube nginabanye abantu engibakhuphulayo yabo ngoba phela manje kahle kahle i-regional bathi African kahle angazi ukuthi isingisi in African national funda angazi ko lokho kodwa uthi kodwa kwathi nami ngibakhuphula lelo la ukuthi ngibaveze kubantu yabo ngabaveza kanjalo naye uGumede kwauthi naye umuntu naye uthanda uhlelo lwami ngoba ngichazi eqaleni ngithe mina mangizokwenza umcimbi ngenzela abantu angenzeke ukuthi mina kuhlafune mina uyabona lento engisho kumbe wena wathi usubona ukuthi hayi bancebeka kwaba uGumede wasusondela kakhulu kwenze lethu uvalele lenye igenga naye ukuze ingathola uxhaso hayi ibingeke ingene vele igenga ngoba ngithaza mina wangena omunye waboleka imali naye lapha uzinja ethi ufuna ukulokhu njana ubonakele ukuthi amfisha kwi-CD yakhe nje inye nje yayirecord nje istudio singasi wona usumvalela ngaphandle hawu wathi naphela ngayikhokhile imali yesikhulu wathi nesevaleleka ngaphandle hayi wavaleleka nje ngephutha kwafanele nje akakhuluma nje ukuthi hayi imali anginayo ngiyayicela ukuthi ngiyayiboleka yebo uma flehlwenze bekucela nokubola into eziwu2 ehlule wavaleleka ngaphandle esikhulwini asike sibuyele emculweni wakho usuka amadlala amangaka balata nginawo 5 ungawasho nje ngabala nje kahle kukhona album ethi Mashiqomana aqala ngayo album ethi umfana uXovisa ethi Mashiqomana ka2012 kweza umfana uXovisa angisebenza khona naye lo mkhaya singaka ebona yabo ngasenza nomkhaya na uFred Gwala okay unike nasebenza noFred Gwala ibithi umfana uXovisa kwaku2015 kwazophuma le international edumhlaba wonke ethi AIDS yabo kwazophuma beku2017 yabo ngoba ngishilo ukuthi angikhiphi njalo ngiyamjabulisa imiyawo akuthi njalo ngenyanga nenyanga ngisestudio phela uma ukhipha vele into engazwakali kufanele abantu beshiye beyikhohle so uma ngoba ngikhipha into ebambekayo uze ingoma iphume kuwena ukuba nenkinga yabona manje kwase kuba nestatus you understand esiphume ngo2020 yasazi ke yasinengoma edumeta ngisaba ngifaka amane sidubula yabo ngoba kunalena nje esikuyona ethi usizi okay idlala delete before siye kule ethi usizi liphuma nini liyophuma nje kule fike siya kulo phela kwenyanga before sixoxe ngalo bengifuna ukuzwa lapho ukuthi kule dlala kwakhuluma ngalethi AIDS yini ekuinspire kule dlala ukuthi uzulibize ngesihloko esithi AIDS what is your inspiration uzoyilalela le ngoma ithi iyabulala ingculaza mina qaphela amantombazana inkinga uthola esportini awukhona ngibona nje kakhulu lapha kwenzeka kubantu just nje emphakathi njengalo la umuntu sebavuka ndawonye kusasa kubona kanjalo into kanje ngase ngibotha ngibize ngeAIDS yenza ngestatus istatus sithi ungahlekisi ngomunye umuntu
ngoba naku ekhwehlela. Okay. Basazi ukusima kanjani. Thitha ngikugahla ngiyagqugquzela nje abaningoma zami ne message. Ukuthi hamba nawe eclinic futhi uyothola wakho umtholampilo ukuthi uyisima kanjani. Kodwa ngiyangizwa sebethi ayuqeda sina ngathi iyakhwehlela. Ngoba kodwa enkundleni zokuxhumana ukuthi ungathi lawe usehlelweni. Cha ngisehlele mfeke ngufihle lo. Ngisehlele mfeke ngikhona nje qiniso umuntu egula. Cha ngisehlelweni phela kodwa nawe bagqugqumezela abantu. Cha ngisehlelweni phela. Awusinkingi uba sehlelweni. Hayi sinkinga. Into ehlukene. Ngingulazi lena futhi ehlaniphile yangibona inkuluphela nje. Akunangulazi lena ingulazi ebayisisayo. Ngoba abantu abaningi uthola sometimes behleka ngaligcikwane. Hayi ukuthi mina anginabantu oqedazi ngaligcikwane. Cha thina oqedazi ukuthi ngoba ngidumile oqedazi. Mina ngiyalethelwa nje endlini. Angiyasibona. Siyacheka ukuthi iqedazi right. Ngeke ngithule bese ngibambula yini bangabambula neclinic ngidumanga bazothina abantu. Manje bale lethe into zakho wayisana abantu ngaligcikwane. Hayi njengoba usishilo nophuma sobona kodwa hayi. Cha mina ngikona ngiphila nalo. Kodwa ngazitshela ukuthi ngiyazazi ukuthi njani. Njalo le medication ngiyayithatha. Yebo. But ngicabanga ngaphandle lapha into abantu kusase le stigma whereby people are not comfortable to talk about this. Khuluma ngayo abantu abanye bayaqhubeka beyifafaza ngaphandle. Angazi ukuthi wena njengoba usithi wena nasi khona. Manje umuntu othethe ya nginami ngani zami. Nkosikazi uyasazi status. Uyasazi. Yabo uyasazi. Lapho kanjani ukuthi nize nisikhulume nizwane ukuthi kunje. Ingani mfowethu ngizokhuluma nje iqiniso ukuthi accept ukuthi bengingumuntu nje mina bona nje. Lokho uyiketanyana nana kumina kuyalandela nje. Hayibo. Lokubani bakulandela ukuyiketanyana ukuyiketanyana. Nami ngazi ngizoyinqamba manje ukuthi ngizokhomba ingane kasibani manje ngayithola kuyona hayi. Ngiyavuma ukuthi ngiyavuma ukuthi mhlambe yimina mhlambe ngafika naye. Nayo ekhaya. So gcineni mina umama ngamchazela umama ehlala uhlalela naye isikhathi. Njengoba bebezidletha ngaleyo ndlela okhuluma ngayo. Kungani ubungazivikeli wena? Hey bayasikhohle mfowethu hey. Uyasikhohle mfowethu. Anisuka sisithe la. Okay. Okusabhiyani imbuza lo bhiyala mnodula kakhulu abathi yimila. Okay. So manje waze ngishaya imila ngibuya. Ngondle yabona. So kwenza discount kudayi. Discount ngizokuba nje iqiniso ukuthi ngaba ngicela ngo2019. 2019. Hayi ngiba nje impela ngabafuthi engiphila nabo. Omfoka Sithole ngapha eBhekville. Nabonkabindi. Hayi wendoda hayi. Asakuboni kahle. Bengibuye kahle kahle. Bengisekhaya ngoDecember 2018. Hamba enguzunguza imoto enkulu. Mercedes phela. Imoto enkulu. Video. So ngithe mangibuye ekhaya kwakuthi hayi sunalokho ukuthi sengiyaxeka emzimbeni. Uma ngithi ngishona le ngithi amadoda athi asihamba kandoda. Ungoyitha esikulahle. Hayi masifike izikhala ipopolo. Kuthi hey ziyakhala phela la. Isho njalo. Mina hey ziyakhala ngempela abantu. Bathi hey ziyakhala wena. Na into zakho. Ufazi usekhaya nje useNatal mina ngilana eGoli. Hey kuthi wani? Uthethe eNatal? Ngizolundi. Okay ngizolundi. Okay. Yabo. Hayi ziyakhala impela imama sey. Kwafika kanjani kuwe makufika? Hayi kwakubuhlungu first day kodwa mama semzila isimbili. Hey kwakubuhlungu futhi enqamba manga. Hayi kwakubuhlungu kakhulu impela. Ngakhala no. Waku-accepta kanjani? Hayi kwangiphatha ukuthi inkosi yami kusho ngeke ngisaphila kahle. Hayi bangitshela ukuthi hayi nalapha kwamila kwakho ungangena ungabi nankinga nje. Yabo. Kodwa nje into ebalekile ukuthi uwazi isikhathi ukuthi wena into zakho uyayithola. Okay. Yabo. So umuntu lo uyitholela into zakho. Cha umuntu nje uright ngoba manje sekushaya isikhathi ngizene ngibambezele kakhulu ngoba sengiyele njani. Sokufayithe ngigwile lapha. Manje kwaphethe inkinga. Yazi kwashiya endlini. Udabona inkinga. Asisaphothela. Bese kulelo daba lolu esikhulu. Udaba kakhulu lunzima kakhulu ukuthi ngiyaqala ukuthola umuntu ocomfortable especially ngoba most of the times amadoda thina siyayifihla. Yeah, akufuneki uyifihle mfowethu ubona akufuneki. Mina futhi ziyakhala kumina bafuna bekwazi lokho. Futhi angunanazi angisho ukuthi ukuthi kulesikhathi ziyakhala kumina awuzangithola kale. Which means usaqhubeka yini usathola? Hey, sengivele ngama. Nkosi yami sengibhekele osendlini. Yabo sengizazi ukuthi inkosi yami ngifika fanele ngishaya into zami. Ngisho nengane yami yangikhumbuza ke manje ngishaya isikhathi. Ithi bangenengane ziyazi ingane. Uthi hayi baba phela manje ngathi ziyakhala phela. Yabo. So ungathi abantu umhlaba phakathi ngale kakhulu abaculi bakithi abakhona ngoba most of the time ngizothola ukuthi ku-industry lesikuyo izidingo ziba ziningi wena Jofi ukuthi uthola
ungasazi ukuthi ukhethe uphi na uphi ngoba nampu uzibani uyeza nazi nalo uzibani uyeza bese kuzitholakala usukule ndawo efana nawe ungabakhuthaza nabaculi ngaphandle lapho noma nabakithi nje jikelele ukuthi into engizoyisho nanku umkhuhlane ukhona usukwaqhula futhi la ngawo ngoba ngicula nangawo nje le album nale kwingoma sidentshi ikhona so into engizoyisho kubantu bafowethu ukuthi ungathi mangumculi busuyitshela ukuthi wena zonke intombi zemhlanje zingezakho ngoba qhamuka izindiza ziyandiza ziyagijima uyabona kanjalo usitshela ukuthi wena kanjani ngizokuthola kwathola uqedazi uyabo so akufuneki ukuthi wena ma umculi usithi wena hayi bongisebe ngabakho futhi okunye engizokusho futhi kubantu ukuthi akufuneki uma umuntu uhamba uhlekisa ngomuntu ngestatus sakhe ukuthi ubani uyikuthi ngoba angiboni ekugcineni wena awuzazi nawo awuzazi wena kusazi ungavuka lapho ushayiswa imoto emgwaqweni izushonile asalaphila lo mina uphethe umcimbi onengculaza thola ukuthi uzophila mhlambe u30 years yabo so mayilandela indlela zekliniki noma ngithi indlela zodokotela ngithanda ngoba uyaxwayisa wena Jofu uyaxwayisa ukuthi abantu abaziphathe kahle ngaphandle la umkhuhlane ukhona umkhuhlane uyabulala ukhona it's quite inspiring to see abantu abafana abacula abaqhamile njengoba King Qedumcimbi la besho ukuthi no yazi asizilakeleleni kubaleke and awuqali ngaye njalo hambani nicheka makukhona ukuthile uzizwe udala usulunyiwe thatha ukuthi ucheke wena futhi wenzela ukuthi sibonga abambonayo ukuthi akezwa kahle bangakujaji nacabanga ukuthi wena libatha yiyo endoda sami siye lapha hayi zafika impela zaseyitete lana zakhala ngendlela exakile ngicabanga ukuthi ngibonga isurrounding yakho nabantu ophila nabo ngoba angiboni ukuthi into eningi evamile leli ukuthi ube labafowenu nathi abathasana sitshela iqiniso ukuthi hayi madoda asike sihloleni ukuhamba njani lapha sibonisa siphila kanjani bangitshela phela abafowenu bathi akudingeza ngoma udinge nyanga wena nje yahlala ikhona sikuphethe siyakubona nje ngoba sibona abantu sebethwasa phela kulezi insuku ethwasisa ingculaza ingculaza lasha ukho ingculaza hambe ekliniki nje uzokhuluphala ufane nami yabuya nje lomkhaba nje uza lapha ukuthi into esifana labo counseling eklinika wayithola icounseling ngesikhathi lapho uqeda ukuthola lawo mazwi ukwathola usizo in terms of prepare ukuthi ungaqhubeka kanjani cha bangiphi impela icounseling nqamba manga bangitshela ukuthi mfowethu akufuneki ukuthi manje uhambe usugiya ukuthi ngabona sunengculaza usuyifaka bonke abantu uyafuneka ukuthi ngabona usunayo ube nalo muntu wakho yedwa so le ngikusho ukuthi mfowethu mase unengculaza ngabe ukuthi wena funa wonke umuntu emhlabeni umthele ngoba usithi wona ahlathela ukhanahle sithi ukuthakathi yabo ungabulala umuntu ngento ongazona wayithola kanjani ubulala nje nengane ngenacala awusiyabona akufuneki ukuthi ukwenze nje lokho because I think enye into wena mpofu ephambanisa abantu ukuthi sisuke sicabanga ukuthi uzojajwa usuke ucabanga ukuthi eklinika la bazokuphophosela izandla abantu ungahamba eklinika bazokunikeza indlela zokuthi ungaphila kanjani uqhubeka kanjani ungaphila futhi as long as you want hawu ungaphila kodwa phela yeka phela uwadla uzokodola khona umunye ambona sebekile ambona sehlelelanga uzokodola hayi akufuneki abantu ezisebenzele akufuneki cha akufuneki uzokodola hey uzothi tanana ufuna ibanana lesikhathi oyikhathi nje uzokotola wahlale siyabonga into efana leyi exclusive si podcast yabantu ukuthi ubone kufanele ukuthi ayehlela lathi njengabafowabo sike sikhuluma ngodaba olufana lolu udaba akusidaba oluncane ukubona kufanele ukuthi kule nkundla le ngizakudalula mina ukuthi kunje ngendingaligcona likhona ndikaphila asininakekeleni and mawusemaphilisini ungadefault yenza kahle kutholi condom ayatholakala emaklinika ayatholakala awusho naseyiphazi impela seyatholakala ngisho uthathe nje ikhona yabo so kunjalo swayeka kodwa ukuhluba phela nakithi nje nakuphi entombini hayi impela kufanele ingane ngoba ngizochaza ngifuna ingane zazi uthi mazi ngizo siza kumina impela iziyogaxela ngizoyithelela manje akufuneki izindizo size kumina umazi bekude hey ukuthi stay away
akafuna uyithole lingene right ngicela Jodi le ndaba indaba esinga kodwa ngazi kuzokuvala kodwa ke ngifuna ke sesibuyele kule ndlela elisha athe yena liyophuma nje maduzaneni athi fahla ngalo liquketheni lidla kade asebenzela kubani and especially liyophuma nini and litholakala kanjani and lobe lidayiswa ngentengo iphi litholakala kuziphi indawo zokuxhumana maybe kuma digital stores wena Jofi and marketing yakho izobe kanjani akusithi fahla hey lokho ngizokhuluma nabelungu bangoba bekhona la bazochaza ukuthi lotholakala kanjani kodwa nje ngiyasho ukuthi kule ngoma ethu usizi ithi usizi lumilodwa kimi nezinhlupheko nazo zimizodwa selokwakambuma lo nobaba kusho kahle ngiyingoma hlathi ngithi usizi nafuthi ngingashonela ngabazali nginababa nginagogo nginamkhulu anginadade ngingedwa nje mina yithi soba khona soba khona ingane zami abazali basho 95 sho sesemncane ngisho ugogo wami angimazi manje wakhuliswa ngaba ngakhuliswa ugogo intombi yakwaDube komachudula ustep gogo wami kahle kahle umkhulu benawo ugogo ababili kodwa lo gogo nguyena ozala umali wangimazi engqondo ukukhula abazali bengekho kube njani ukukhule njani kungakho nje phela manje ngithi angimusaba umunye umfana ngoba ngempela mina ngahlukumezeka kakhulu mfowethu yabo mashudu la primary school ngihamba ngonyama hayibo futhi hayi ngikhule kakhulu ngoba kunyezwa abantu hlala ayishi mfowethu ngibengizokusho nje yabona impahla bengayitholi kahle yabona nje nokuthi mhlawumbe kunomuntu okunakekela mina phela futhi bengiye esikole ngoJune ngonyama so angeke ngikhulume mhlawumbe ukuthi uma ngibona umuntu ehluphekile ngiphatheke kabi yabo mfowethu hayi bekunzima kakhulu kumina yabo ukuthi uNkulunkulu wayekhona ugcina kwathi ngo20 benginodadewethu ababili ababengilanga omunye ubendele ngapha kombama kwathi ngo2016 kwashona udadewethu omunye obengilanga othi uthandekile la ngizokhipha lengoma ethi AIDS nengoma ethi uthandekile kwathi ngawo 2017 lona kwashona lo omncane bese ngithembele kuyena wandile sebelana eGoli yabo H40 ngaphatheka kabi yabo yiko wacela lengoma usizi manje usele nobani hayi ngisele ngedwa nje nezingane zami nalo leqembu engisenza ngabo abafundi laba bangiphethe ukuyibona induna zami ibona sengisele nabo sekithi mangikhala kubona manje ekhaya usabuyele ekhaya impela kunobani ekhaya kunomalume nakho nje sekusekhaya ngose ngiphuma istand nyana la ngizokwakha khona indoda yakhaya vela usafene isifiso sokuthi noma bengasekho abazali ukuthi mhlawumbe ingane zodadewethu yabo ingane zodadewethu Tata ubene ngane entathu yabo manje fanele ingane phela nazo zingayitholi ukuhlukumezeka lokho okwathola la kumina azifile ngathi nazi nako manje yabo would you say wena ukukhula intandane ukuaffect kanjani ebudodeni bakho wena ungakho phela ngaze ngaphatha isibhamu ngoba ngase ngibona ukuthi mina kushithi kahle kahle mawumuntu uphila nje emhlabeni uyintandane uhlumeza ngaleyo ndlela futhi uyozilwela uzufi akunamuntu ozokumela uyabona kuba ngcono futhi mawuthi nomzali yabo uzothi mawuthi uthi ukhalelani bese uthi hayi idanoni yabo lithola yabo kodwa manje mina bengathi ngikhala kubani so wathi ngathi isibhamu mina ngase ngena kulokuthi ngaze bayo nenhliziyo leyo ukuthi hey ngempela umuntu manje enginyathele kabi because ngoba ngishilo xa umuntu manje nenkinga nami ayithutha yabo but kuyinto yokuthi njengoba nangu usiyikhuluma ngicabanga ukuthi into oswabona ukuthi maybe akubalekanga ukuthi ngikwenze kodwa ke ngangikwenza because of isimo esithize ngoba manje sengiyakubona hayi manje sengilungile mina kahle sengiyeza ufuna ukuthi ngisonto kahle ngoba sengilungile kahle angisengiyela lo uqeda sonke ungibheke kamehlo la ngithethe uzokubusha uvalo manje wonke ungibheke kodwa manje sengilungile ulungakho hayi sokuba nalokho nje kube nozwelanyana ukukhula njani hayi so ubuntandane lokho ngicabanga ukuthi even nasekuthandaneni maybe nakuma relationships akuku affectana wena hayi ukuthanda kahle kwanga-affect ngoba phela ngathi ngithola ingculazi ngoba bese kunalokho nje ukuthi umuntu uyabona nje kuba yilokho nje usuku lolodwa ukuthi hayi kusasa ngizothola omunye ngidlulela phambili mina phela mangathi ngiyaletha amantombazana ngiyacabanga ukuthi isitimela noma amakhosha ayibo angagcwala yabo ngokwenzeka ngakho lesasikhathi kodwa manje khetha kanjani lezo
nami kodwa ngangingazi basaziwayo kwani ngangishaya kwasani yabona nje kuyisilenda kuzacile kuyakhwehlela kuyakhuluma kwisidudla yabona nje konke nje okuphambi kwami kude kufishane yabona konke lokho ngiyibona lapho mfowethu I think sike sakhuluma ngayo for episode 1 indlela sikhula ngayo ngoba usuka lapha usho ukuthi kuba le stage sokuthi uzama ukuvala yebo danki ngathi phela mina bengaqonywa vele mangisakhula so uzokhula njani hamba ngenyawo nginamakwana so manje bengaqonywa so mase ngimdala mase ngithi mase ngithola amasentanyana ngigqoke izikipa lezi okuthiwa ngoFabiano izikipa phezulu kwa lamabhando 2.5 abit ngoba sesizela lezi mase ngithi hayi yabona qala ngithi sengishawa sana uza nje phambi kwami yebo ugqoke malini soma ukona la hayi namhlanje nje ngigqoke ophaca lokho nje into sengifaka emanzini kuyikhavelanyana nje into nje into eshipile lento into yo 2200 ishipile selokhu sibe sigida ngakho ingoma thina sikusebenzisa bese ngigqoka leli bhlukwe lwashwa ngamanzi kuthiwa ubrand liwashwa ngani ibhlukwe nje ishipile lwashwa ngamanzi lwashwa ngemali ngigqoka mfana enkomo phela mangaqoka ibhlukwe leli kanti umfana enkomo ngigqoka ujini phela ngene umfana enkomo bathi ubrand iskipa zona bese kuthi lana nje hayi iskipa hayi asiduli ngaleyo ndlela iskipa sigijima la ko 1.7 i-abitali ibhandi lu 2.5 awukhama kancane ngibona ukuthi lebhandi esikhuluma ngalo lu 2.5 akulona ibhandi lomfana esikolo ngagqoka umfana esikolo engagula manje nodunusa uyadunusa awu ngiyatele phela spate nemshini nazo siyazimane nemshini manje ngenakika unusolo yini wona awu useyinto engamdunuso ngiyalo namhlanje bona ngingizumile ngingizumile ahlala ngifake ngiqonje wabitha leli sicathu esidula kakhulu sa 4.5 yabo nase ningizuma yabo bese ngithola nene lokho sibe sigqokelele sifaka ngaphansi ipampers yabona ungathi ipampers faka thenga lidala umuntu abadala ifake la hayi bo bona uthi ulezi so qaphile usufake khona noma ufaka nalokho okuyisponsanyana lokho okuyisponsanyana ithayitha uthayitha enezinga le edasa la small ninayo le manje ngigqoka phela manje emcimbini enkulu lapha naso ngodudusa ngeke yabona kuthi abantu beke bebukuthi hawo ngempela hayi eyisima kahle le nto bese ngithi nje manje kulento bese iphathi mangihamba uyibona nje mangihamba nawe phela le nto ngethanda ukugada yabona andiyazi ne-podcast so my namanje sihamba nawo ama-podcast awu uyalwazi udaba so mase ngidunusa lapho ikani ngiyavulela uwadunuse epakini so mangizolokhunja mangizofika lapha emcimbini ngisuke ngifike kona yabona ikheni angivuli fanele ngivulelwe hayi bo bese kuthi abamba jabula ba ikhele mina yesifulanise lapha ngicabanga ngivulelwe sukeza sola lapho usaqhaza ngosizo uchazile ingoma ekulendlakade leshi izithini ezinye sakhona lapho zalolonga kahle kodwa zona nje kahle zinomlayezo kakhulu ingoma yothando uyayithola uma ufuna ukududuzela kunomuntu wakho okushile uyayithola yabo nengoma nje yensizwe uyayithola ngoba phela yazi vele ngiyinsizwa mina futhi lokho lidlalade ngoma so sebenzela kubani lapho hayi umuntu engisebenza lapho bani cha abantu engisebenze nawo nje kulo muntu engifeatureile kuloko unalo mfana nami nje uvuvuzela angithi phela mina ngiyena usiduma ngabanye so manje angihamba ngithi woza phela nawe uzongidumisa uhamba ufeature lonke izwe leli ubiza nokuya nakho kulambile uthi woza phela nami ngicela uzofaka ivoice yakho hayi ngiyena umuntu onjalo nezami izinto ngiyayimela yabo angiyena usiduma ngabanye kodwa nje abantu engisebenza kusase yili iqembu lami elaziwayo ukuthi khona ubaba uMaqhude kuphesi guitar ukhona uJava zimningi umfoka khanya eza kulead guitar umfoka mje yakho uCostin ngase ngithatha ubaba uBhazuka kuloko ukeyboard ngase ngoba ungcoba akekho kuloko ngifaka kuloko njani ubaba uBhazuka so kuthi into engisho ukuthi kahle mina mfowethu ngoba ngisho nje ukuthi mina ngayidumela ngedwa ngini so angiduniswa ngabanye khona abantu phela abadunisa ama generator ngikhiphela ngaphandle ufuna idumela ngaphandle manje mina ngidunisela ngaphandle mina ngayidumela ngedwa idlala lapho ukuthi uyophuma nini ngokho
masibuka nje angazi enduna wenduni khona liyophuma nini usibuka manje simuJuly bakuyophela uAugust Kuphela kwa-August. Yeah, bathi kuphela kwa-August. Liyophuma ekuphela kwa-August. Phela kwa-August. Lithini lona? Usizi. Usizi. Usizi lumilotwa kimi njalo nje ejini. Okay. Lakidlali liyotholakala kuphi? Liyotholakala kuma-digital stores. Ayiyotholakala kuzo zonke inkundla zokuxhumana kahle lo nje uzosebenza ngakhona impela liyotholakala impela lana kulezi inkundla zokuxhumana noma yikuphi nje liyotholakala ku-YouTube. Ungathi uqeda umcimbi ufaka u-U onoqeda uqeda umcimbi uqeda umcimbi uyatholakala ku-YouTube ngiyatholakala ku-YouTube uyatholakala ku-Facebook khona yawo na u-Facebook ngiyatholakala phela usenkwencwadi qeda umcimbi akekho qeda umcimbi yeah okay nakubo maybe kubo iTunes nakubo Spotify umculo sazofaka ngiyatholakala phela uyatholakala okay ngiyatholakala Umuphi la? qeda umcimbi nakho la phela ngathi bebaningi khona ucicimbe ifone khona Olothoza uma. yeah Olaba ya ifone khona. yani khona phela lawa ifone khona umavuka ethuneni njengembuya ungathini kubalandeli abathanda ukuqeda umcimbi abakade balamba kade bebuza ukuthi kanti siwashonaphi ngoba ngicabanga usunesikhathi ungakhiphi idlalade ungathini kubalandeli bakho ngizochaza nje iqiniso bafowethu qeda umcimbi umhlamvana zeyibhama zimshaya ekhanda zaphelele emlenze mzulu kamathabela nsimbi kayigobi ngabe yogobe edayimani ingudlungudlu yakudluza umfazi womuntu kona kubo kosimanje avuke sinathe icala lembuzi yimi loyo ke balwazi abaningi utaba ngithi hayi ngikhona bafowethu sengiyatholakala manje sukho ngiyaphambili hayi hawu ngibuye njengenkomezelo inkomezelo ngithi manje emayifuna inkonyana ya ngibuye njengenkomezelo sengiyatholakala bafowethu uqeda umcimbi uThokozani mfana wakhumayo leyo simanje kodwa ngiyona inkosi ubulelana siqereni lapho so ngiyatholakala bafowethu khona thi khona nizongithola nje uma ufuna ngizofishiya nje inamba yami kahle la bengithola phela mina angisabi ukuthi ufana ngifonele manje 076 397 8944 076 397 8944 uVodacom lo noma ungangifonela ebusuku muthanda kodwa ungangifonela masesilele ungifonela ugcina ngo8 uma ngidlala izikhazi kaleni soba nenkingi no WhatsApp ngiyathola kubona kuyo le number ngithi phela ngiyasiphathela amafoni ano WhatsApp noma phela uMondoro indoro okay ngeke waveze kodwa manje sifuna ukwazi abahlali babe ufuna ukwazi ukuthi lizolontshwa kuphi idlalade. Hayi wahlela lo ngeke nje ngikhuluma into engahlela sazokuhlela ngoba ngisho mangizolontsha mina ngilontsha eBerry Parking ngangazi ngilontshe iproject ngoba manje vele kucwala yabo futhi mazoqala futhi abantu besekhiphe namasenda so manje ngibona ngibathi ngiyabona kahle mina ngile ndoda kahle nesihelo ukuthi abantu mabefika lapho bona bazothi hawu 80 rand phela ngithi ale record emkhukhweni phela ngikuna lawo 50 rand 60 rand yale so manje uzokhipha into esirecorda le kaBhazuka engirecorda ngo17,000 full album uzoyithenga wena ngo60 rand yathi usucabanga noma yela recorda ngamalini hawu studio ungafana 200 manje yakhala sengiyacula nambuthi sengizoje wena recorda yes umculo Maskandi mase uthatha siyosebantwini bakithi ubona njani ungabe sebewelcome ngaleyo ndlela hayi bona sebe-welcome kahle kahle sima nje iqiniso mawuzothatha umculo nje owami nomfowethu uzinje sebe-welcome abantu kodwa manje abantu basadideka kumakanda bakawazi kahle ngani ngoba kona kube record emkhukhwini ngoba ngale ndaba emkhukhwini bafuthi imikabula lamakhonela mawuzorecord into ingazwakali umuntu wakhona uyacula ushona phansi omunye uvumbuka ngethena eZion omunye ugamu yakho manje into yakho la ayisana ukuthi omunye ucula ngale ndlela ukuthi mhlambe ucula ngale ndlela esabathi yabona ngizolethela manje akufuneki bafuthi ukuthi ngiyasibulala bafuthi basemkhunyeni ngicela nje bafuthi nabo labafuthi abanezitudio ngifuna mhlawumbe bengizwe kahle abafuthi abazitudio emkhukhweni musana bafuthi ezingane zisebenza nzima kanti ngobani abantu abanezitudio cha abaningi ke ngoba kudala ukukhuluma ngabantu abanezitudio emkhukhweni khona omunye nakho ngapha ngakithi usibani manje mfana yabona seyikhudu zabantu kakhulu yabo bafuthi azivothi ngiphatha kabi lento ngani bafuthi
laba bafana basebenza inkontraka akukuli yina ama-artist akithi aba rekhodela ngentengo ephansi na mfowethu lento ayizwakali mfowethu ayizwakali bangifowethu ubuhlungu ngami mfowethu ukuthwena laba bafana basebenza inkontraka ningi laba yabo umfana ujulukile umazi ngosami ushaya udaka imini yonke vele wena umthanda cha ngapha ngithi ngimthanda umfana ushaya udaka uyamthanda usibani hayi ngimthanda bakuthi intombi yami ngiyabona cha kumbe nje uyamshusisa yini hayi unenkinga naye yini usibani hayi anginankinga naye mfana ngiye ukuthi nje naye ngomunye nawe ubuye phoqa isibongo sami nami ethela abantu singokwakho imali yabo akayena okwakho imali lo mfana wodube nje uyaziwa kodwa manje masihamba siphoqa isibongo sami manje usefana nabo laba phela asimfuni nokwakho imali hayi uyena okwakho imali kodwa maye ngabuya afuna ukusebenzisana nawe ungavuma ayi kodwa phela masingasebenza kulezi itudo lezi sizazi ngoyitudo ziwu3 egola kuyabazuka kube nakayani kayani la kunothutani fukaNdlovu bese kuba khona ilokho njalo usibuthi zifuna bese kuba khona cha ngizabanga ngizaziyo nasistinde ezakhe zifopha kezana bese kuba nedanjalo usibuthi zifuna lezi ezinye mina ngizazi so ngamathi so 8 mina ngingifakazi isimbe esinye sibu usikhona esakangika okay okay cha ya bese ngesikhohle yathi yafinyayo bese mfowethu sesimikile impela sifuna ukuvumela nalezo kubathi ezisemkhukhwini azirekhodi kahle hayi zwakala ezasemkhukhwini yona futhi udlalwa ngabantu bese siya eqinisweni udlalwa ngengane zabantu kakhulu ayithi basuka bethi baxhasa phela umuntu engenawo lo 70,000 yazi kuze kube ngcono lesi esakasibili uma very nice ngoba naso isound yakhona ingaphumi ngendlela kodwa singo kodwa manje ngona khona ikhuthuza abantu kanje enzo eda lapha like nakhuluma indaba yokudlala okhosini mawuyodlala okhosini bayabheka ne quality yebo ngiyabonga uthanda lokho hayi ukuthi ukushebheza kuphela kodwa babe bebheke ne quality ukuthi nje ukushebheza idalela ngomphakathi ukushebheza quality ngoba ukushebheza bazokutshela futhi lento yakayizwakala no lento yakho asikwazi ukuyifaka emshinini noma beyifaka emshinini umshini uyakhafula awuyifuni futhi ngeyindlela njengokhozi kuma 7 million abalandeli so mawudlela abantu 7 million nje record kwaSibani abantu bangelalela lento uyabona manje ukuthi so record kwaSibani abayenzi kahle hayi mfowethu ibuvukani vu ngoba ngithe baculi vele bawuthuka singababali ngoba phela vele kodwa into engizisa ubuhlungu mfana nje kuqinisa ukuthi abantu basebenza nzima incontract ikinga yakho senze isuka emkhukhwini ngoba nabasebenzi yani ngiyibona yakho ijumukile ebusikhathi ngoba nabasebenzi ile kinga nyana lekinga lena esakuloko umafananya nabo tinqedasi ngoba nabasebenzi iningabi ngeke ngisho igama kodwa manje iningabi yabona yase ngikhohlika mkhona umuntu sowahlanya khona umuntu sewuluhlanya uthi awumzilikazi osedosi iphika ayathi ngona yana kodwa besiyazi iginci noma iginci uhlanga edosi wabo wathola umunye ubaba mfaka edowntown hayi kwangathi phela uyalalela leleka hayi kwasuka ukuhlanya ehlayiswe lemnyama amadlozi esiteje kodwa kusiyapha kanti ucula udosi iphika ungadosi iphika emgwaqweni mfowethu ngoba ulazi igama lo Maskandi dosi iphika dosi iphika emgwaqweni ambe dayisa ama-city yapromoter phela hayi mfowethu akwenziwa nje lokho uyahlala mangumgudi ukhombisa nje ungabi ne-network ukuthi ikhanda phela kunomdumanyana nje i-network intambo ayisafiki kahle kuparafini yazi intambo zofana kunjani esitofini elokunjana lonto i-light masihlele kanje ngasafika kuparafini buyicime yebo manje kukhombisa ukuthi impela kube mhlawumbe bakhona la amakhosi akithi impela angamsiza nkosi yami amfunele inyanga sinazi inyanga esizaziyo nathi but indoda phela esebenza leka record abadlali tathile nje yona impela yayisase right anyana impela ngabona phela kwafika ukuhlala phela mfowethu nakakubizanga kwayifikela so manje nkosiyami angazi noma mhlambe khona la wathinta khona lo so lokho asingesihlekise ngokuhlanya komuntu uma umuntu eluhlanya ngokuhlanya kodwa lokho nje akufuneki sihlekiseni ngakho yabo ilo yokufuneka sihlekise ngakho angisho ukuthi ngithini yabo akufuneki nje sihlekise ngokugula komuntu yabo hayi uyagula ufuna inyanga hayi yabo
think vele ke si abuye umhlekazi ngesibona ukuthi right la we Nkosi yami hayi kunganuka yonke le ndawo mayichamu ningavala amakhala ningacijozela amakhala ithi bese njani sokufika ikundwane eqhamuka nje nivala amakhala ithi sokufika ikundwane Nekinga la Nginkinga. Ukwazi baba ngiyabaza abantu. Ngoba ngithe mina abaculi babili mina. Ithanda nabalandeli yabona. Ngoba ngabalandeli bethu abafike benza into ecishe ifane nethu. Kodwa ukuthi ayenzeke yabona. Ngoba phela nabo sibani beyizama ngale emkhukhwini beqoqoqokosisa behlanganisa bewanyazisa ukuthi nawe cishe befana noQedumcimbi. ukuthi bakhuthuza. Mawuzothanda nje kube mhlawumbe Usho ukuthi ngokuthi bakhuthuza abantu. Ukukhuthuza abantu ngoba phela ingane zabantu mfowethu emakubo phela izidunusa nazo Nkosi yami masigqoka okhadut la ama brand uthi acisha afana nawe ethi kodwa lewo khadut lento zabo 400 rand ebayithenga lapha kolokhunja koSmall so mase beduna lapha kubo uthi ngiyacula mama ngiyacula eGoli mama wakho afika naye idlala isithi hey ajabule akazi lutho yabo ajabule akazi abaculi bangempela yabo mase uthi yazi uyokushintsha nje iwona mazofaka isithi lami emotweni yakho manje yebo uzofaka isithi la emotweni yakho uzofaka isithi lomunye umfowabo mhlambe ngamazi noma mhlambe ngithi kufana nalokho ukuthi abantu kodwa uzofaka isithi wabathakati igama elithini igama leRumba vele uyabona nje ikisigama ungazibiza ngalo umculo kaMaskandi yebo so mazothanda leli sithi ulifake lapho uzofaka la msithi eliphume ngo2017 noma eliphume ngabulunyaka lo ivolume lokutshenje ngani ngoba kunjalo hayi mo ngicabanga ukuthi imnandi ingqoqo kodwa sisazophinda siphendule lo sihlala sithembisa ukuthi siyabona angeke sizophathwana hayi bawu2 impela bawu2 ngizokusho nje ukuthi abaculi baMaskandi bawu2 ezimbabwe kunozinto ziyamluma noQedumcimbi futhi naye into ezisho umfowethu hayi sena inkinga ke naye bila singaseni ngasibona sezindawo ngelinye lazi into yakho endizenzisa uthi umculo wakithi uthuthuke nibaxhasa abaculi bakithi abawu2 phela ungafuna uchaze phela mfowethu ongakho imiyalelo ngifuna uchaze ukuthi abaculi ababili uzinja zamluma noQedumcimbi abanye abekho mfowethu yabo mhlambe ngihamba akengimele umhlaba ayeshiya phela hayi thana nami ngitele usukile wahamba thana ngitele phela abantu ibhanti kakhulu kuyafuna bebelibona ya akufunele libhanti le bahlali siyavana umcimbi danki ngiyadumuza uqedile ukhiqedaza umcimbi danki siyabonga kakhulu uhlelo lwethu liyaphela namhlanje kodwa sibhekisa sizakhala qhubekani lisupporta abaculi bakithi qhubekani lithenga ama-album into abazenzayo lingathumelani ingoma ngeWhatsApp siyacela lingathumelani ingoma ngeWhatsApp thengana ama-CD amani kuma-show le podcast yabantu siyabonga sale kahle